namhlanje wena ke mlalelo Khoza FM zobengxenye yokukhuluma kwethu khona sakunika nethuba lokuthi ukwazi ukuthi usithinte inombolo ke ilula kakhulu lapha e-studio siyakwazi ukuthi sithinte kahle la ese-studio esikusona doc sisinikeza inkululeko ethe thuthu. Okay, 222 ethe thuthu inkululeko ikakhulukazi ukwazi uku-engage nabalaleli. All right. Izokwenza sikwazi ukuthi ukuxhumana nabo kalula nangale ndlela bekade singale kakhulu besithola siba nenkinga kakhulu azimakufanele sithatha abalaleli sigcina sithatha ama-voice notes kuphela. Ngawe indlela yonke kuzoba lula nje simenze umlalela ukukhuluma kwethu. Izinto eningi ke doc ikakhulukazi odabeni esifuna ukukhuluma ngalo namhlanje into ethintana nendaba ile yokuvimba ithini angazi nibeka kanjani le ethintana nendaba yokusiya umuntu should akuyonto yakho le yokuvimba lakuhlola kangaka legama ukuthi ukuvimba ukumitha indaba kuthiwa zalana nalo. Yebo. By the way uyazi ukuthi Mshengu umzimba vele awuyazi indaba yona ukuprevent umzimba awuyazi into yokuvimba ukumitha ngoba umzimba udalelwe kona ukuthi hey akwenziwe izinto kuze umuntu amithe. Mhlawumbe ngibulisa abalaleli ngibulisa abalaleli bethu emakhaya abalaleli bokhozi ngi-live ku TikTok kwe-Medilution ngibe live futhi na ku YouTube wa Dr Nomcebo Mthembu. Now namhlanje sizobe sikhuluma ngako baningi abantu abenza izinto vele musakhula abantu besifazana abaningi vele uzopreventa if kukuthi useqala ukuzibandakanya nocansi but sithi ekupreventeni kwakho zonke inhlobo ezikhona sozibalula kodwa nanokuthi zi-affecta kanjani umdavazo wakho and nobudlelwane bakho ngoba ekugcineni kunoshintsho khonto ezoba khona ngoba phela suyi-chemical manje lo suyifakile ngoba njengoba ngishilo nje umzimba wakho awudalelwe ukuthi wona awuvimba ukumitha. So manje if wena usuvimba ukumitha kusho ukuthi wenza into ongayona into natural kumzimba wakho. Okay, mhlawumbe siqale ngakho Dr indlale nje ukwehlukanise lokhu okuvimbela ukumitha nanezizathu eziholela ukuthi abantu bazobathatha lezo zinqumo ngoba kuhamba nangegaba nangendlela umuntu akhula ngayo. Yes kakhulu khumbula ukuthi ukuvimba ukumitha sometimes omunye umuntu uzokuvimbela ukumitha because usefike kwisigaba esithize uthi umzimba wakhe usuthombile but manje ngokukhula kwakhe akakabi ready nanokuthi abe nengane. All right, usezo decide ukuthi hey angiprevent ngoba angakabi ready but also nobudlelwane ngikubona ngikuthembile kahle but uneplan nje ngempilo yakho. Okay, sekhona safuna ukuthi uku-achieve awufuni ukuthi ingane itholakale manje ngokweplan yakho. Okay, now vele lokho kuzo-affect umdavazo manje mhlawumbe ngike ngiqale nje la Mshengu ukuthi umzimba wakho natural uyazi umzimba wakho uyi-clock noshoyo ukuthi umuntu wesifazane inini lapho oba on khona kalula inini lapho khona of course okwazi ukumitha khona kalula inini lapho inkanuko yakho iyakhuphuka inini lapho inkanuko yakho yehla ngoba lokusebenza kwama hormones akho umuntu wesifazane nje kukodwa kufana nomdanso omuhle kabi umzimba wakho owenzayo inyanga yonke. Only if wena bokade wazi ukuthi namhlanje umdanso kudlala leculo okusho ukuthi namhlanje ngisoft kahle ngilula umuntu wameka ngithinta kancane nje sengi-on namhlanje umzimba wami uthi kudlala leculo kumzimba wami okusho ukuthi namhlanje ngifuna umdavazo rough osheshayo or namhlanje umzimba wami ungitshela ukuthi angifuna nokukhuluma ngifuna ukuba ngedwa. Wonke umuntu wesifazane unako lokho kumzimba wakhe umzimba wakhe uyakwazi ukumtshela ngesigaba sokuthi iqanda lakhe likuphi nendawo kulesikhathi so after ama period akhe. Mhlambe ngingene nje kona ngokusheshsha ngizokuhlanganisa amasontweni awu4 ngiphela inyanga yamasonto awu4 asithi kule nyanga yokuqala. Okay, no sorry inyanga isonto amasonto awu4 kwinyanga. Okay, asithi kule sonto lokuqala asilibale kube yilesonto ngesikhathi umuntu wesifazane engene esikhathini. Okay, from uday 1 umuntu wesifazane engene esikhathini kuleso sikhathi ngasho ukuthi umzimba usuke uziqala kabusha angithi njengoba usuke usuwopha uyaziklina nesibeletho njalo njalo so umzimba wakho usuke uziqala kabusha lapho. Kubantu abaningi umdavazo akuyona into abayihalela kakhulu ngaleso sikhathi. All right, nomzimba usuke na umzimba ugcile ekutheni
angiziclean ngaphakathi, alright? Omunye umuntu wesifazane uzomthola ukuthi uzokhathala kakhulu ngaleso sikhathi, omunye umthola ukuthi uzoba umuntu othulayo, abe withdrawn njena, kodwa usuke umuntu ozibhekayo ngaphakathi emotionally, okay? So uyabona ukuthi wena ke upartner wakhe akulula ke lapho ukuthi lo muntu uzomfuna umdavazo esesikhathini sakhe. But bakhona abanye abantu besifazane ngenxa ukuthi phela igazi elikhona lapha and imithambo yegazi suke ivuleke kakhulu ngoba wopha nje. And akhumbula ukuthi igazi lona lenza ukuthi nemizwa ivuke. Omunye ke imizwa ivuka kakhulu ngesikhathi esesikhathini. Abe ile nhlobo ke elihalela kakhulu futhi umdavazo ngesikhathi esesikhathini. But iningi labantu ngesikhathi esesikhathini ama hormones akhe lawo kuyiwona abaluleke kakhulu, sithi progesterone neestrogen kumuntu wesifazane kuyiwona adlala kakhulu nje wama break ukuthi eliphenyukile eliphelehile kuze wena uhalele umdavazo asuke ehlile omabili. Alright? Isonto lokuqala lelo. Lithi leliphela khona ama-period lesi ama-period u7 days isonto. Esontweni lesibili umzimba wakho ke lapho usuke usuprepare ke manje uprepare iqanda ukuthi iqanda ngoba phela umzimba wakho usuke ufuna ukuthi iqanda malivuthwe kuze isidoda lifike hlangane nakho ingane, okay? Now esontweni lesibili ke sokwenze kanjani? Esontweni lesibili le hormone lengithi estrogen siyaqala siyanyuka. Ngesikhathi inyuka ke le hormone kwawena ke isinikeza umdlandla umuntu wesifazane, ikunikeza energy okokuqala, imnyusa imood yakho, but also ikwenza ufuna ukudlala, ikwenza ufune ukuba ngizothi not adventure, angathi ungenza into entsha. Yilapho umuntu wakho ukuthi kunomdavazo omusha ufuna ukufaka, uqala lapho kulelo sonto lesibili after kade engene kuma period ngoba because le hormone yakhe iyaqala iyanyuka nomzimba wakhe uba ilento esithi inquisitive, uhalela lokhu nalokhu ngoba energy yakhe siyaqala manje iyenyuka, okusho ukuthi nenkanuko yakhe siyaqala iyenyuka, neconfidence yakhe umuntu wesifazane siqala iyenyuka, nemood yakhe iyenyuka. By the way futhi ngaleso sikhathi kusuke kuyisona futhi isikhathi lapho ezwela kakhulu umthinta. Yebo, qala kwakuthiwa umuntu momthinta agqume, momthinte kancane. Esontweni leli lesibili kade sephume esikhathini yilapho umuntu wesifazane momthinta kancane nje uyagquma umzimba ngoba nesikhumba sakhe usensitive kakhulukazi kuwena uyi opposite sex kuyena, okay? So uyachajeka kalula wena. But lokho kuchajeka ingoba umzimba usuke upreparela lesonto leli lesithathu ke lapho iqanda lakhe selivuthiwe. Lapho ke iqanda lakhe sesivathiwe kulesonto lesithathu kuyena enyangeni. Ilapho ke vele even nje nendalo sishaya impempo ethi nje phezu kwakhe. Bele ngangena nje ilokhu zasekulula ukungena kwegoli. Ithi nje nendalo ithi phezu komkhono lapho akusetshenzwe manje. So uyabona ke lapho kusuke kuyisona isikhathi lapho umuntu wesifazane inkanuko yakhe nokuhalela umdavazo kuphezulu kakhulu. Ngenxa yokuthi abanye abantu besifazane babamba imizwa yabo akulula ukuthi avela kugxumele nje kulabo abanesibindi uzokugxumela ngoba manje uyayizwa lento ukuthi kunalokushisa and indalo vele sifuna lokho ukuthi lalanani ke manjena, okay? Ngoba umzimba wakhe suvuthiwe sulungile ukuthi wena nikwazi ukuthi nihlangane. So inkanuko yakhe iba phezulu, if efika kuvuthondaba uvuthondaba wakhe uba very strong futhi uvuthondaba wakhe inkomo yakhe iyashesha uthinta kancane nje semanzi ngokusheshsha, shiblike ngokusheshsha, uya-ovulate ke lapho uyashisa futhi kwayena even more phezulu. So kulelo sonto lelo kuyisonto lesithathu eqalile ungena ama period for isonto kade eqalile ungena ama period. Ilona isonto lapho umuntu wesifazane engathi inkanuko yakhe isuke iphezulu kakhulu. Ilapho ke kuvele konakala izinto kutholakala lapho ingane. Lapho konakala khona izinto ke. But also naye ngokwendalo ilapho wena partner wakhe soke kuhalela khona ekuthanda kakhulu kuleso sigaba. Now while ngilapho ke sengifuna ukufaka lento ke yama birth control yokuvikela ukumitha. Amaphilisi amaningi kakhulukazi nje amaphilisi lawa ablocka inzalo asebenza ngani? Asebenza ngokuthi ablock le stage ke lese ngikhuluma ngaso ke manje.